Ntombazane, soyilwile mazane, soyilwile. Yini mntanami? UNomonde, hayi soqedile ntombazane, mntanakho ngumfana naye, siyabonga. Siyabonga sesi. Siyabonga sesi. Siyabonga, qedile ntombazane. Ntombazane, yenza njalo. Siyabonga. Ayokunakela mama mlunguza ngale, sesiqedile. Manje-ke sokusize i-ambulensi-ke, bazokhona ukukuhlola kahle ukuthi u-right na. Uma isiyabonga, uphumelele kahle. Akuhle mama. Shaya baba, shaya baba. Ushaya sport. Amara ngeke, Bukani, ngeke, bukani, ngeke, bukani. ngeke, bheka phela. Ayizenji. Akalethele asibona. Awusazi, Angeke. awusazi, awusazi nyana. Angeke. Ha. Hawu. Amane ndoda, mani ngeke wena njalo wena sibari yadubula sibari. Into khona. Ah, marathando mfethu. Ah, marathando mfethu. Ah, marathando, buka mfethu, bheka mfethu. Eish. Eish, ah, marathando mfethu. Ah, eish. Eish, imarabha yami. Eish, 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 eish. Ah, eish. Kanjani girl? Eish mngani, ngiyaphila. Ngiyaphila, siyaphila ntombazane, siyavuka yazi shem. Yo, phela ever since wahamba ntombazane, wahamba kanjani? Nako phela usubuyile nasevasithi ntombazane. Ngahamba mnandi kanjani? Oh, we oh. Yo, awazi nje, eish. Mara sengibuyile yazi. Ubuyile ntombazane, manje yini into ongazi ukuthi nje vele nje ungabe uyimisele ngayo nje ever since ubuyile ngapha emakhaya? Ah. Ah, mara eish. Ngizomaketha. Uzazama ukumaketha ne? Ngizozama ukumaketha yazi mara yo. Ah, mara Mara shem. shem. Ngoba ke uyazi ukuthi uma umaketha ngalana izinto zangapha vele ziyabheda nje, uyazi ever since washiya ke thina nje vele nje sibona mahlale laba la asisebenzi kwathina, asinamisebenzi. So saqala samaketha solo saphuma esikoleni phela wechomi. Oh, mara guys, yazi nase-university yazi nje bese ngikhumbule nangapha vele nje. Uzokhumbula. Chomi, ayikho into yokukhunjulwa ngalana, ayikho nje into yokukhunjulwa ngaphandle kwanangu umfana nangu. Thando. Thando. Ya, usamkhumbula? Dala ngamkhohlwa. Hayi ona, ngeke ukhona uThando, usaphila. Ngeke intombazane engamfuni la lokishini, ufuna nguwo wonke lo muntu Yo, angazi. mara ona. Ah man, uThando manesh. Uyambona na uThando unjani? Into zabo zokugebengu, into zakhe akatshintshi uThando. Yoyo. Hayi. Mara nje Thando. Iy'gebengu vele sinazo la elokishini and uThando-ke yena akasile isigebengu sokuthi mhlambe soyisigebengu uyebulala wenzani. E-e, na uThando nawe uyamazi, uyohlala ngithando man. He's always Mara Thando. guys, uyazi na uThando akatshintshi moso. No, sethu, bantu bayatshintsha. Oh mara hayi man guys. Bantu bayatshintsha guys. Yoyo, uThando akatshintshi. Cabanga nje. Cabanga mina ngibuye e-university uThando kanti yo uThando yo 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 yo. Chomi, like okay, uzozama ukufeksa, ufekse isikhathi eside bangakuthatha. And then uzophila ngani? Because noThando ngapha uyalidinga, uyamdinga umuntu ozohlekisana naye. Oh. Ngisho ngamane ngithola omunye uThando. Uthanda akatshintshi uThando. Yo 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 yo, akatshintshi uThando, akatshintshi uThando. Hayi mani, uThando mani, ake sithembe ukuthi uThando utshintshile. Ngizabe ngikhuluma ngaye uThando, ngizabe ngikhuluma Ah, mngani naye, yazi. ngive ngikubekele yena. Nazi ngendaba yaThando. Yo, Namara, mngani chomi. wami, mngani, singacatshaniswa. Ngisacabanga nje dala nganigcina bengingekho. Okay, ake siyekele indaba yaThando mani, chomi, asiyekele indaba yaThando. Indaba yaThando ngathi izosixabanisa mani. Sohlala vele nje uThando siyamkhipha endabeni zethu chomi. Sizoyikhuluma, uzawufeksa kwenzakale zonke lezi zinto lezo, sochubeka siphile mani chomi, khona la maplasi ethu nje. Mara mngani wami, benginikhumbula nje. Awu mara shem chomi, we missed you too. Aha. Wait, Cheers. it's the kids next door. Ntwana tshela umama sobuya kusasa, hey, sayofuna izala. Thando! Wathanda! Baba. Kwenzekeni Thando, yini? Wenzeni Thando, wenzeni? Mama. Thando, khuluma! Wenzeni, siyabonga? Bekuyiphutha mama. Bakuyiphutha kwenzenjani, ngitshele? Thando, khuluma! Iphutha leli Thando, angikuzwa kahle mina, angikuzwa. Siyabonga mama, udubulekile. Usiyabonga? Udubulekile mama. Mntwana wami yini? Awutshela, ngubani oyaziyo le nto? Ukhona obonile? Ngubani obonile? Eish, nguSiyano Siphama. Yuu, bafonele, ungasole futhi into emangathi uyingane. Yebo mkhozi, njani? Phela ngiye ngazama ukukufonela ngalesa sikhathi, angikutholi. Ngifuna ukukutshela phela ngomntanami uDineo, uze waphumelela ntombi. Hayi bo, watholile ama-degree akhe. Yebo sesi. Hayi, ufundile shem umntanami, ufundile kakhulu. Hayi, bengeke phela ngibhadale zonke le imali eyiningi kangaka nje mahhala. Yebo yesesi. Hayi, yena ufundile shem kakhulu. Hayi, yena ufundile, yazi uphase kahle njani. Yebo phela nisho vele nale imali bengiyikhipha phela sesi, bengeke ngicale ngiyikhiphe le mali eningi kangaka mahhala nje. Awazi ujabule njani. Okay yesesi, sizabuya sikhulume uma ngifika endlini. Ya, ngizakufonela intombi. Ukhulume naye. Yeah. All right. Bye. Umfana wami ngizomfika. Njengoba alele la, kumele kuphelele la. Niyangiva ukuthi ngithini? Ngizongisiza wami umntwana. Ah, mara ma-oledi. Yey. Angifuni ukuzwa lutho. Nizongisiza. Ngifuna lento iphelele la. Kungazi nomunye umuntu ukuthi kwenzekeni la. Niyangizwa? Hey, mntanami, ngizomsiza. Angifuna kwazi nomunye umuntu. Lento le, niyangiva, niyangisiza. Ah, mara ma-oledi. Yey. Angifuna ukuzwa next owami. Angifuni ukuzwa abantu iphelela la lento yenzekela. Niyangizwa? Angifuni ukuzwa next. Uyazi umntwana. Wemandlothando, lalela khala umama, umthande khala, umthande khala umama, umthande khala. Ah. Lalela khala umama, wemandlothando, lalela. Oh. Zane. Mpumelana ngizamile sole ngiyafexa bangiphenduli sole ngilindile la. Yo, shem mhlawumbe bazokuphendula yazi. Kwenzakalani kanti Dineo kulezi zinto zakho zokufexa? Yazi mama sola kucace. Yo, akucace yazi mama. Hawu qhubeka ntombazane yami ngiyacabanga yazi kuzolunga. Uphethe degree e-right kakhulu Yo moswena. mara mama. Ngichubeke. Qhubeka sesi, qhubeka kuzolunga yazi. Uqhubeke nje, uqhubeke. Uchubeke mama ngiyathemba ngamasosho so. Ngena. Sanibona ye mama. Mngani mngani. Hawu Ubuyile. Ngithi ngizokufonela sengibhizi phela lana ngiyafexa ngifuna ukubona ukuthi bangiphendula noma. Yhu kodwa nkosi yami. Hawu mara shem mngani wami khaba njani vele kunezinto zokufexa? Eish mina nami ngisazama yazi namama uceda ukungibuza nje ngisazama vele. Yhu okay. Ngiyaphileka kodwa ye mama ngingahlala mos. Ngiyaphila sesi ungahlala ntombazane. Hayi nkosi yami angeke phela kudala Ngiyahlala uhlala naye lona muntu awusho nokuthi ukhona yesesi. Ah, wena uqhamukaphi ngoba phela bungasahloli. Ntombazane phela nginihlala makumananga umngani wami. Ngoba sokhona. Eh. Hayi ngiyaphazamisani-ke kakhulu lo muntu usabhizi lo. Hayi sizawuxoxa nje intonyana nje bese sengiyahamba ye mama. Ufihleke mngani wami umuhle kangaka. Ngani ngikhona shem yazi ngikhona ngiyabonga ubuhle nawumuhle yazi. Ah mngani uyazi ke phela ye degree yo phela mama mazange ngikhiphe imali for ukudlala. Ngithi varsity ke mina sesinto zosevasithi zona vele zazihamba njani kwahamba njani ngalapho. Eish kuhamba kahle nedi ukuthi ngizama lokufexa lana phela ukuthi bazame ukungichasha. Kaloku ubhizi uqhubeka uzame. Kuzolunga. Uyilwazi mfethu, eyimfethu ngiphatheke kabi ngale ndaba yayizolo mfethu. Ungasayisho mfethu, yazi iphi indaba leyo yesiphathi. Ngiphatheke kabi gazi lami. Mfethu mina vele mfethu vele angisakhonisi ukulala, ngiyabuka na. Hey mfethu, Angikhoni. hey mfethu, umama uthanda uthini makathi sithule ngale ndaba? Mfethu Phela mina vele mfethu vele siyangidla mfethu ngaphakathi. Kahle kahle. Siyangidla sibali. Phela usiyaphela umacala mfethu sizothini thina kumama siya kahle kahle. Sizothini ayi ngiphathanga kahle Yithi nami le mina ndaba. nje sibali, inkinga. Inkinga lezi mfethu, inkinga zodwa mfethu. Eish. Wena mfethu sizothula isikhathi esingakanani nje ngale ndaba le? Mina vele fa vele mfethu angisakhoni ukuthula. Hey mfethu, Angisakhoni, angisakhoni sibali, hey mfethu. angisakhoni. Ngoba phela nomama achoose naye uzosibuza ukuthi uphi achoose manje mfethu. Dineo ntombazane. Awungitshela mntanami ukuze nje uma umkhwenyana oseke wambona mhlampe ukunikeza amathembanyana. Yo mama ngibhizi ngendaba zokufuna umsebenzi izindaba zabomkhwenyana. Awu kahle Dineo kahle ntombazane. Sengaze ngife nje phela nje kunya. Wena umntwana nje do. Ah mama nkosi ngisazama indaba zomsebenzi. Hayi bo, hayi bo. Umntwana uzothola impumelelo wena sona next. Mama nkosi yami yazi ngifuna ukusebenza ngikwenzele izinto ezinhle ah, mama. Umntwana uyabavimbe kuphi konje lapha? Hayi mama mama. Ye mama. Kuze nje usakuchazile nje wena. Ukhona ye mama, ukhona. Ukhona ngubani? Ukhona mntana mami nomonde wala elokishini. Ubani nomonde mama? Uthando. Ya, and vele uthando vele angafanele umfana oraydi vele uthando. And vele buka sesakho. Mina ninomalisa noyithuna. Yonke into usaba right and uzokufanele bongabona ungamthanda. Ngiyakutshela mama. Yamazi ukuthi akuthanda. Ngubani nothando? Ngomunye nje labafana nje abavamise ukudlula la mama laba abavamise ukuma lapha esitolo. Ah! Bathi buka mama, buka mama. Khuluma nobalisa ubalisa salingana. Ye mama umntana mami nomonde uyamkhumbula mos mami. I think I'm better without you. Don't think I should stay. Boy, 'cause it's hard when I'm around you. It's been hard to say that I'm better without you. Hayi mangithanda ungangibambi, ngibambelani. Ngibambelani. Hayi phela ungabuyelanga wena. Hayi mangithanda. Wena hayi Thando ngeke ngeke. Hayi noma ngithanda. Hayi hayi hayi. Hayi angihambi wena Thando. Kuze kube kanjani? Yini lo iphethe? Yini lo iphethe? Yini lo iphethe Thando? Hayi no Thando. Hamba nawe. Kunini? Khulume kahle. Yimi ongayithathi ngolaka yini? Phansi, hlala phansi. Uthe phansi. Yima Thando, Uthe yima phansi. Thando, Nini yima ngifana nawe? Thando. Funa kuze kube so. Uma Funa kuze uzongifuna, kube so. Thando, uma uzongifuna. Sebenza mama. Sebenza mama. Sebenza mama. Mfazi wakho naye. Mara lona naye bekazenza ngcono kunathi mani mama lona. Uzenza ngathi naye nguye kodwa mina bengahlosanga ukubulala mama, iphutha mama. Thando mntanami. Thando, fonela abangani bakho mntanami. Uyazi ukuthi kumele kwenziwe njengoba sekuso. Fonela abangani bakho mntanami. Ngiyazi mntanami kumele senzeni. Ubize bona mama. Yeah, biza abangani bakho mntanami, babize njengoba sekuso. Njengoba sekuso, biza abangani bakho mntanami. Sizokhona ukuyilungisa, uyazi ilungisa kanjani nawe mntanami. Nathi uze la kimi ngizokususa ubumnyama. Manje sowuze nezinye inkinga manje. Ukhuluma khosi amahle bengizwile. Inkinga kuphela ezisilethela ekhaya. Wena Nomonde, umfana wakho nguye lo osowenze inkinga. Uyabo, sowuze ngazo futhi manje inkinga. Ngabe umkhulu makhosi amahle uzosiza yini baba? Sicela usize baba. Yebo, ngizakusiza. Uyabona. Kodwa manje ningaphinde nibuye la. Uyabona. Ndithi nizofuna ukusizwa yini nalomfana wakho ongcolile. Nomonde, ngizonisiza. Thathani la. Umuntu ogeza. Umuntu wokufutha. Kodwa ningaphinde nilibeke unyawo lenu la ngoba ningcolisa indumba yami, imosha imithi yami. Makhosi. Angifuni nokubongwa la. Thathani lo muthi, niphume niphele. Angifuni phinde nibone la. Kwayinkanyiso yini? Angifuni kwayona. Mandakhe mntanami. Ma. Ubonile ukuthi inyanga ikusizile. Izosiza inyanga mntanami sigezele. Eyi ngoba mntanami izinto osozenzile ziningi kakhulu mntanami. Mntanami ziningi izinto ezimbi esizenzile sona. Ngicela manje mntanami ukuthi sishintshe. Siqale kabusha phansi konke okubi okwenzekile sizokugqiba sikufihle kube ngathi akwenzekanga lutho. Siqala impilo entsha mntanami phansi sobabili. Akekho umuntu ozokwazi ububi bethu esabela. Mara uyakhumbula usakhula wawuthi uzoba yiphoyisa mntanami. Ngoba sekwenzekani la? Mara mntanami asizame ukushintsha mfanami. Asishintshe mntanami. Yebo. Yebo baphoyisa. Yazi lana baphoyisa angingizisho ukuthi ngingubani. Mara kunento engifuna ukuyishera nawo baphoyisa. Yabona ngiba stress, ngiba stress, ngiba stress, inhliziyo yami iba buhlungu. Angazi ukuthi into esengizoyithini mina le. Angazi, angazi, angazi. Angazi. Mama Dine, ungakhathazeki ngoDine. Mhlawumbe Kanjani? Ngingahlala uqhashile. kanjani ngingakhathazeki umntana uma ngabuya ekhaya? Ngizohlala kanjani ngingakhathazeki? UDine wamazi mina ukuthi ish, ish. Yo. UDine ukuba uchashile bekazongitshela. Ngiyinto bekayifuna ukuthi yenzeke leyo. Ngiyinto besiyifisa ukuthi yenzeke soyi-two. Bekazobuya ekhaya ajabulile angitshele ukuthi mama ngithole umsebenzi. Yo, mina angazi, angazi. Yazi mama uqinisile. Angazi. Uqinisile nami sengiyakhathazeka manje ngoDineo ngoba semalanga enyamalele ena akangifoni nokungifonela. Nami Yini engafani naye, ayifani naye. Azi ye mama, futhi noThando ngiyamsola mama. Ngiyamsola uThando yazi njalo besithi masihamba sinoDineo bekasihlukumeza nje. Lothando. Ya, Hayi, loThando. Ungamsukeli umalumthandi. Umalumthandi angeke aze akwenze lo bekamthanda uSesiDineo. Angicabangi ukuthi uthanda ngayenze ngumfana olungile uThando. Wazi kanjani? Wazi kanjani? Mina vele angisathembi next, angisathembi next ngomntanami manje, angisathembi lutho. Ngiyasho ke mina ye mama ngithi Nakhona mina. khona into emvelele umntanami. Ikhona vele ye mama uThando kungenzeka ngabe umthethe uDineo. Uthando kungenzeka ngabe umthethe uDineo futhi ke sesike ngibe kandlebenyeke uthi nomngane abo oyi-one unyamalele. And abayikhulumi leyo, abayikhulumi nakancane. Uyayazi leyo ntombazane. Ngike ngayiva nami leyo Unyamalele. ukuthi kunalomngane wabo onyamalele. Manje futhi. Ngathi nguSiya igama lakhe lomfana. Lo bathi ulahlekile. Ya, ngiqinisile mani ngishaya khona emkhonkweni uSiyabonga uSiya. USiyabonga. Yazi nginecebo ke ye mama nginecebo mama ngithi mani masingaya mhlawumbe e-police station so report kufika wa report mhlawumbe emaphoyiseni. Yo ngiyazisa ngomntanami sesi vele ngibona ukuthi angcono ngiye khona emapholiseni. Thwele sithwesene umthwalo madluthando. Asesikhona madala mfethu ithini mfethu sibiza la mfethu. Hayi mfethu phela mfethu ngihlupha mama kaDineo mfethu sipari la. Mama Dineo umshana olahlekile la. Ye mfethu sipari ngigcwele ukuthi sipari lo mfethu uthando sipari ucovele umntwana uyayibamba mfethu. Thando inja yami khambani ngalothando. Ngifundeni ngothando bafethu ukuthi khambani ngaye. Sini ngothando. Into ekumele yenzeke lapha mfethu manje kumele kutholakale yena sipari amagenge kuhlangane kutholakala sipari indaba yamaphoyisa vele asisebenzi lana. Amaphoyisa awusebenzi. Soyibambela thina Hlangane bafowethu. Yes, Sikhuluma indaba undaba hayi. Babuye kuhlangane sibe sonke lana sipari manje sipari lona wenze amasiko. Uthando mahlala mfethu. Usola kwani mfethu ngoba umntwana bekazenza ucheese so kithi. Mfethu lo muntu ubhodile asiyicede indaba yalo muntu siyivala ngifuna uphinde ngizwe ngayo. Sezwana musi madoda. Ya, iphelile namuhla nya. Kodwa kwenze njani? Bheka mfethu, bheka Thando macala. Sure. Mfethu musu wena lapho mfethu ubuzodlile. Manje mfethu usho ukuthini lokho mfethu lo muntu kuba ngingamcishi ngabe sikuphi manje? Ngabe lo muntu akagijimanga ngosikopha? Hayi mfethu, anime ngithe iphela iphele wena ngiyabona ufuna lokuyilandela ngithe iphele madoda. Angiva nje vele. Yini ongayini? Nonhlanhla uyithathaphi lento okhuluma ngayo? Ngithi ngizofuna umntanami la. Ngizofuna umntanami la. Ngizwile bayasho bathi umntanami uhamba nalo mntanakho nothando wakho nesigebengu somntanakho. Ngizwile bathi umntanami la ngifuna umntanami Nonhlanhla, ngifuna umntanami. Akekho umuntu. Ngizwile bathi umntanami la. Ngifuna umntanami. Bese ngithi ngifuna umntanami. Ngizwile bathi ngahamba nalesigebengu somntanakho esingithanda. Ngithe madoda mina lento iphelile, ufile lo muntu. Yini efuna solo siyikhuluma? Lo muntu kuba ngamcishe ngabe sifuthe kokuqala. Ngizwa yonke nje. Yini ongayiva? Udinea bafethu. Wena mfethu wena vele mfethu. Nosiya naye sambulala. Makriza wakho yena wenzani? Wamcoverage. Uyaphi mfethu nale nkulumo kahle kahle mfethu? Vele uphumele ubala nje ukuthi kahle ufuna ukuthini. Ngiya epolice station ngiyobopha ngiyokutshela ukuthi lesigebengu somntanakho sibulele umntanami la. Ngiyamufuna umntanami la ngiva ukuthi ngitheni. Hamba ke sesiye kula maphoyisa khona. Hamba sibone ukuthi azomkhipha ilanga umntanakho la. Nakhona nimbulala nabantwana ekhaya ngadoba. Siyabulala thina siyathwala. Yazini madoda. Thando macala. Ngisaphuza la. Lola. Yini ongasayifuni? Yini lo muntu uyayiva le ndoda ikhuluma? Oh ya my ndoda. Mina ngemaphoyiseni bafethu. Ngisaphuza. Ndoda lento ifuna ukuyenza uzokhona ukuyimela yini ndoda? Eh baba, uthi uzokhona yini kuyimela? Etha, buka lana ke, buka. Lwazi mfethu, lwazi mfethu, angishilo ngowami, lwazi mfethu, lwazi mfethu, lwazi mfethu, angishilo ngowami, ngowami, ungangishiyi mfethu, lwazi mfethu, lwazi mfethu, angayenzi lento kazi yami, lwazi mfethu, lwazi mfethu, lwazi mfethu, ungayenzi lento Brian, angayenzi lento Brian, ungangishiyi Brian, hey lwazi mfethu, lwazi mfethu, angayenzi lento nje yamaye. Wemandlothando lalela. Uyakhala nogogo, azali bakhala ngawe. Lwazi mfethu, lwazi mfethu, lwazi mfethu, ungangishiyi bra wami, lwazi mfethu, mfethu, lwazi mfethu, lwazi mfethu, ungangishiyi bra wami, lwazi mfethu, lwazi mfethu, ungayenzi lento mfethu, lwazi mfethu, ungayenzi lento bra yami, hayi lwazi mfethu, hayi lwazi mfethu, ungayenzi lento nje yami, ungayenzi lento nje yami, hayi lwazi mfethu, lwazi mfethu. Njengoba bendishilo, ngeke nikusize. Hey mntu omdala ngithi uzongisiza. Nasi isikhathi sokudlala nawe nakusaqala wangisiza mos. Namanje uthi uzokhona ukungisiza. Ngivelelwa yini? Ngikutshelile ukuthi ngeke nikusize. Hey madala anginaso leso sikhathi ngithi uzongisiza. Uyathanda awuthandi ngekani. Ufana ntseno nyoko. Nikhohlakele nonke. Chaza ukuthini mawuthi ngifuza umama madala? Ngichazele phela ukhuluma ngani? Hamba uyobuza unyoko ukuthi yini le ndiyikhulumayo. Oh, sengiyabona. Mina nomama nabulala ubaba. Wenzani wena mfana? Yini le nto othi yayenza? Hey madala, sengiyayibona yonke into eyenzakalayo-ke manje, sengiyayibona. Yabona mfana wami, le nto oyenzayo ngeke uze ufike ndawo. Yini Sipha kwenze njani? Usugcwala amagazi nje manje kwenze njani? Uthando Maoledi. Wenzeni uThando? Kwenze njani? Uthando Maoledi. Uthando Maoledi. Wenzeni uThando? Wenzeni? Uthando Maoledi, uthando Maoledi. Usulokuthi uThando nje, uthi uThando wenzeni? Tshela wenzeni mntanami? Maoledi, uthando Maoledi ubulala ulwazi Maoledi. Uthando ubulala ulwazi? Ubulala ulwazi Maoledi, uthando Maoledi. Maoledi senza njani Maoledi? Maoledi. Yabo ngithi wathi uMandla uThando. Mfana wami kwakunzima uma ngithola wena, mhlampe ngabe wawungekho ngabe kwaba nzima kakhulu, ngoba ukhona noma ngabe awukho impilo beyinzima kakhulu uma kuzalwa wena, impilo beyihlukile nje. Manje uthi usho ukuthini mama? Hey, Maoledi. Sipha. Uyabona Sipha manje seyisikhathi sokuthi kwaziwe. Kumele amaqiniso avele manje into esiyenzayo nomntanami uThando. Sipha, fonela amaphoyisa. Mina ngifuna ukuboshwa Maoledi, mina ngifuna ukuboshwa Maoledi. Khululeka mfana wami. Lapho igama angeke liveze. Wena nje mfana wami, phuthuma ufonele amaphoyisa. Angaze uThando abuye nathi azosibulala. Phangisa mfana wami ufonele amaphoyisa. Sekunengabi engikwenzile ngikuvala okwenziwe ngumntanami. Isikhathi sokuthi manje kuvele amaqiniso. Msize mntanami, fonela amaphoyisa, uphuthume impela, angaze afike la uThando, ngoba akafika la nathi uzosibulala mntanami. Fona mntanami, fonela amaphoyisa. Isikhathi samaqiniso manje ukuthi kumele avele. Fonela amaphoyisa mntanami, fona. Hello. Baphoyisa. Kunecala engifuna ulivula. Baphoyisa. Imurder baphoyisa. Okay baphoyisa. Okay baphoyisa. Mama, sisenkingeni. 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 Sisenkingeni Thando. Sisenkingeni. Hayi. Hello. Uthando usuka la uqeda ukudubula umkhulu makhosi amahle umbulele. Thando. Thando. Wenzeni? Hayi mama, bekuyiphutha mama. Thando angitshele mntanami. Ngomoya omuhle ophansi wena kahle kahle sowuyisilwane noma sewuyinthando. Mama bekuyiphutha, mama bekuyiphutha. Bengayihlosile mina yonke lento kwenzeke fast mama bekuyiphutha mama. Sipha, kanti aphi lamaphoyisa ngoba ngithe fonela amaphoyisa. Amaphoyisa? Yemama, lenyanga yakhe ichaza ukuthini mayithi mina ngisilehe ngifuze wena ngifana nawe? Mfana wami, ngicela ungayifaki ey'ntweni ey'nkulu. Hayi. Mama ucawuthi ngibona phela sengimdala manje. Ngiyibona kahle yonke lento eyenzeka. Wena mama ngale nyanga yakho. Nambulala baba. Thando mfana wami ngiyacela. Ngiyacela. Hey. Ungangibizi. Ngiyacela mfana wami ungayilokotho. Simfana wakho. Simfana usilehe kabi somama wena. Simfana wakho. Thando mfana wami. Angiyena umfana wakho, usilehe somama wena. Thando mfana wami. Ngicela ulalele kahle mfana wami. Ubaba wakho bekahlupha, ahlupha kakhulu. Kangangokuba wayefuna ukubulala mina. Ngaleso sikhathi wathola ukuthi ngizethwele, wazibulala yena. Ingakho ngithi kumele ungakwazi Okumele ungakwazi. Hayi suka mama, ayikho nje into otshela yona, ayikho. Nguwe isikhohlakala, hayi ubaba. Nguwe owathula wangisiza ngokugubhela isidumbu. Nguwe futhi owangivumela ngambulala umndeni wangangibophi wena mama. Nguwe isikhohlakala, wafaka ubaba. Thando! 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 Benze phansi ndoda. Benze phansi ndoda. Soboshiwe ndoda. Soboshiwe. Benze phansi ndoda. Soboshiwe ndoda. Bekanina Bekeni lekuqala ebambeni phansi. Benze phansi Thando. Mina ngizoshintsha umama ngihlinze mina ngizobaphubana. Ngizobaphubana. Bekani lento zephansi. Bekani lento zephansi. Hawu, siyazwana-ke ke manje madoda, sesizozwana la isekhaya, ngeke ngive ngani mina, niyangiva? Manje uma ngathi manje umngane wakho lona kanti ubani lona akusimngane wakho. Yabo lo lofana nani uzizela khaya kamele. Nani-ke nizizele. Into zeniphathe niphume nihambe lakhaya. Hayi ngeke Thando. Bonke labangani bakho, bangani bakho bonke phela labo seloke babulala wena. Yini inkinga yakho kanti? Nawe uzomlandela ndoda. Ngathi asizwani madoda, ngathi asizwana sivumelane. Ngizobala kayi-5 ngiphumele lakhaya. 1 2 3. Thando mntanami, ungenzani? Thando. Ya madoda, yabona into eyenzeka namuhla. Into beyivela ifisa uba yenzekani. Hawu mntanami, ngikuthanda kangaka. Hawu. Yabona into eyenzeka manje, into bekudala uba bayifuna ukuthi yenzeke. Seyenzekile-ke manje. Thando, usuboshiwe wena nokubulala kuDineo. Oledi, nawe usuboshiwe ngokusiza umntanakho. Amanye khipha Thando, khipha mntanakho. Amanye khipha Thando, khipha mntanakho. Isidumbu sasiyabona. Uboshiwe. Hayi usiza umntanakho ngokubulala kangaka wena mama, wena mama unesibindi wena. Hayi. Amanye khipha Thando, khipha mntanakho. Yini umntanakho ubulala? Mama yenza iplani, mama bazongibulala labantu manje. Mama yenza iplani, mama. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Zane 90. She love, I know she love me. She love, I know she love me. Baby, tell me like what to do. Baby, tell me what to do. Baby, tell me like what to do. She love, I know she love me. She love, I know she love me. Baby, tell me like what to do. Baby, tell me like what to do. I tell her my baby, all I need is you. I dream about you. She play hard to get, but she love me. She love me, I know what to feel. Sabotage me that all that I love. I don't wanna lie, she can chop my feelings. For the first time I saw you, you drive me crazy. Hold up, the life you deserve I can provide. Take my hands, come on my side. Follow me, enjoy what the life that I have. Maybe the dream, but don't wake me up. Taste of your love, lick it forever. I can be a hero for you, and I can be a hero for you. Taste of your love, lick it forever, and I can be a hero for you. She love, I know she love me. She love, I know she love me. Baby, tell me like what to do. Baby, tell me what to do. 90. She love, I know she love me. She love, I know she love me. Baby, tell me like what to do. Baby, tell me like what to do. She love, I know she love me. She love, I know she love me. Baby, tell me like what to do. Baby, tell me what to do. Love song, I did it for you. Happy time, me and you forever. Sexy body, she's a dark beauty. She make a nigga laugh with a magic. I said it true, I will hold it forever. If you're not good, baby, come.